Sandla somntwana umakonofela kuyale kuyale sinqeze sidudla isanasana mshado ezinja buye buye pomoyele bangimbeleko sanibona bafowethu sesibuyile futhi silala esikhona kwaphunga lenja jula nophunga lenja lawo khona ubani usebedlile mfowethu ngeke ngibuze imibuzo eminingi ubani lo enhleli naye ubani usebedlile Ngiye ngithi uma ngingena ngithi Kulu kudu ngithi angena imfala kahlani nkece imali yabelungu igugu lezwe enkulu nencane kuyafana ngoba yonke imali iyathenga isidikadika sendaba esidikadika madoda. didizela maqede kwavela amahlala sebedlile lo nomfo kaNxumalo uqhamuka le phansi enquthu kwahluphizwa isigodi lapha akaqhamuka khona yeah Wakufuna amatoho ke ngikhona ngapha nje iguli oh yeah oh ngibonga yeah impela kwishow kajula nophunga lenja bafowethu Yebo, ngibonga yebo. nje ithuba eseningiphe lona nazongifaka la ngaphakathi kwishow Mthabela nangu sebedlile lapha Zwidi yebo baba kalanga. Awu yimi loyo. Mina ngiye ngithi mangibuza indoda ngithi ubani osebedlile bese ngithi hayi ngoba sengizwile ukuthi umaskandi. Kunjani la? Eyabani lenkunzi lena enoshembe le? Ayi nimnyama console ensimbi. Kunjani la? Asifuni uzabalaza kakhulu. Kunjani la? Awubingelela abantu, awubingelela abantu njengomculi. Ngifuna abantu umsebenzi uyabonakala empilweni. Yeah khona ayi kodwa nami ke lapha phela ngisafunda lapha ayi. Phuma phansi kwebhala, suka phansi kwebhala. Wazana umuntu. Waphuka. Kunento emi la kumina. Ushaya isibibithwane. Ulungulungu ngeke. Awu madoda. Ah, Ama-backings apha mfowethu. Owani umona? Lotolozi. Awu bafowethu. Ah, wendoda. Mfowethu. Hayi mekhala lezi ngasebedlile ikhala Mana, kanjalo mfowethu, kuwukuthi ke ngoba phela Bhuti. le nsimbi lena ih Usisaphi masigince ekudinini? Bhuti cha. Usisaphi kuze? Ngisibeka nje. Angifuna Ukuthi abantu ngoba ngisificela ikhala isiginci kube benishilo ukuthi ngiphathe esami isiginci Oh, ukuthi yeah. hayi Oh, yeah. ngizokhala manje yabona uma uzophatha iy'hlangu zenye Igege indoda elisha, awuzazi ukuthi isuke isuke ichelwe kanjani Uyayibona into yabona. enjalo, uyathanda. Manje ngizothi ngithi ngiyafika ngiyafika kanti ichelwe ngenye intelezi bese Mfowethu, ngiyabhedana mfowethu, intelezi. Ubhuti umdlalo webhola umbona litrap ibhola ukuthi uyalazi. Uyalazi, Hayi ya. cha mfethu hayi i-trapping yakho isemgangathweni Inhle. bhuti. Uyayibona into Inhle enjalo. mntaka baba. Asivele sikuthathe khona la sebedlile. Yes. Ubani sebedlile manje ngomlomo? Usebedlile ngokokuzalwa. Yeah. Umbongisini igama lasekhaya umbongisini wakwaNxumalo. Okay. Odabuka phansi esigodini sakwaNgqulu ngokokuzalwa nje ngokukhula ngikhulele impela le phansi kwaNgqulu. Sathutha kodwa kuseyindawo eyodwa esenquthu unqulu nala ubaba kamuvele khona sikwahluphizwe njengamanje sisuke esigodini sakwaNgqulu enquthu saya esigodini sakwaHluphizwe futhi enquthu. Oh yeah. Oh yeah. So ke le ngicabanga ukuthi umlando nje wakaNgqulu umlando oye uhamba uvele kuma artist amaningi shuthi indawo engathini ivundile ngokwama artist kakhulu ngokwamaciko ivundile kakhulu ngoba yabona kunentombazane isikhulile manje nje sekuwumama kahle kahle kodwa ke ngizothi ngicela ukuthi nje intombazane ngoba iseqenjini ekuthiwa izingane zomama. Oh yeah. Umaphungula Yeah. ubizwa ngothando luni lo sisi loyo lapha eqenjini kamalingane zomama. Ukhazini wami loyana ebesiphuza naye itiye nesikhokho. Ukhazini Hayi bo. ebehlala naye nje impela ekhaya. Uzalwa u-aunt wami ke. Okay. Aunt wami omdala olanye ubaba. Manje umaphungula. Umaphungula nje lo leader phambili ey'nganeni zomama. Yebo yebo. yebo. Cousin wami ozalwa u-aunt wami nje omdala bese kuza ubaba kuzomunye u-aunt bawu-3 nje kwabo. Kusho ukuthi nje singasho sithi lento isegazini. Lento lena nje ngizosho ukuthi ikhona yona lento le ngingazi ukuthi isukaphi ngoba naye beze bemthatha iy'ngane zoma ke ama leader akhona ey'nganeni zoma la banjengobaba uKhuzwa uShubini. nobaba uNtshebe ngoba baze bazomcela bamthatha kwayosebenza Hayi. into enganzuma wahamba kanjalo ke emakhaya wezigulu wazuza mangomculo. So ke nami nganginalesi sifiso ke sokuthi ke ngumbongisini ke, ngisewumbongisini ngingakabo sebedlile, ngumbongisini, and then ke nganalesi sifiso sokuthi engathi ngingakwazi ukuthi ngiyosebenza neqembu lenganzuma. Kwagcina kungenzakalanga ke ngale ndlela, kodwa ngangenokukhuluma mayifikile nje ekhaya, ngoba ke bebefika ekhaya ke thutha iqembu lonke nje lenganzuma, hayi sibe nalo ekhaya kube mnandi kudlalwe ile monto yabo le bebehamba ngayo le nebhikha phezulu, yabona leyo moto leyo, befika nje kidlalwe nje lapha Yebo, ekhaya, ndoda. abantu befuna ukuzobuka nje Thina leya sikhokha nto le. imali, wena nje into hlezi uyazi le. Yabona, hayi, nginesifiso nami ngithi madoda mengake ngingene kule nto le, nazi. Manje ungena kanjani, ngoba phela usuphakathi manje?